Mangaliso okaKristu mfeli wam, wabushiya ubukhosi, wehla wafa ngenxa yam. Culo ngaluthando, ngineculo ngaluthando lukaKristu mfeli wam, lukaKristu mfeli wam. Ngimbabazo wangihlenga, ngimbabazo wangihlenga, lalela iculo lami, iculo lami. Phansi esiphambanweni wazithwa zinyembumi zinyembezi nxa ngivuma iculo lami, culo ngaluthando, ngineculo ngaluthando lukaKristu mfeli wami, lukaKristu mfeli wami. Ngimbabazo wangihlenga, ngimbabazo wangihlenga, lalela iculo lami, iculo lami. Ngangiduka nangempela, ngangingumhlupheki nje, weza wangihawukela, wangitholehlanele. Culo ngaluthando, ngineculo luthando lukaKristu mfeli wami, Kristu mfeli wami, ngimbabazo wangihlenga, ngimbabazo wangihlenga, lalela iculo lami, iculo lami. Ingisiza wongigcina kuze kube sekufeni, mangibe othembekayo, ngingamhluphi endleleni. Ngineculo ngaluthando, ngineculo mazingabusi phezu kwami, yikhona ngiyakube ngiphelele, ngingabe ngisaba necala eziphambekweni ezinkulu. Amazwi omlomo wami nokuzindla kwenhliziyo yami makuthandeke ebusweni bakho, Jehova, Dwala lami nomhlengi wami. Ubani ozicebelayo ukuthi Eliphi ihubo? Eh? Ufunda kuma? UDavid, Mahubo 19 verse 14. Kodwa ngiqale ku-3 ukuthi ilonde inceku yakho nasezonweni ezihlazisayo, mazingabusi phezu kwami, yikhona ngiyakube ngiphelele, ngingabe ngisaba necala eziphambekweni zami. Ngiyacela, siyacela ukuthi uNkulunkulu asilonde ezizonweni ezihlazisayo, singaze sibaleleke ezonweni ezihlazisayo. Ukungabe ngisaba necala kuwe eziphambekweni zami. Uma uNkulunkulu engilonda kulezono lezi, ngingabe ngisaba necala eziphambekweni ezinkulu. Amazwi omlomo wami nokuzindla kwenhliziyo yami makuthandeke ebusweni bakho, Jehova, Dwala lami nomhlengi wami. Amazwi omlomo wami. Ma nokuzindla kwenhliziyo yami makuthandeke ebusweni bakho, Jehova, Dwala lami nomhlengi wami. Amazwi ami ngingaloko khuluma amazwi amabi ahlazisayo, ngikhulume amazwi amahle azokwazi ukulonda umlomo wami, amazwi engiwakhulumayo amahle. Ngoba usathi siyakhuluma amazwi amabi ahlazisanayo, uma sewakhuluma asizwe ukuthi ayasihlazisa, kodwa mase umuntu ebuyekeza uyathola ukuthi awu yimi bengikhuluma kanje, hhayi bengithukuthele uma ngikhuluma kanje, ngoba uma esebezwa ukuthi ubekhuluma amazwi ahlazisayo. Ingakho ukuthi amazwi omlomo wami nokuzindla kwenhliziyo yami akuthandeki ebusweni bakho, Jehova. Ngaso sonke isikhathi nxusa uNkulunkulu ukuthi amazwi ethu nezizindlo zezinhliziyo zethu mazithandeke ebusweni bukaJehova, Dwala lami noMhlengi wami. UJehova uyiDwala lethu nonguMhlengi wethu. Amen. Amen. Kwenye namba bani ma? 20 ma? Number 15. Buyela ku-tune le yasekuqaleni ungayiphakamisi. Ngingaduka nangempela ngingawumhlupheki nje weza wangihawukela wangithola ehlanele Culo ngaluthando, ngineculo ngaluthando lukaKristu umfeli wami, lukaKristu umfeli wami. Ngimbabazo wangihlenga, ngimbabazo wangihlenga, lalela. Iculo lami, iculo lami, izinhlupho zingafika, ungasinda umthwalo wami, nokho sengiphathw' isandla somalusi Nkosi yami. Culo ngaluthando, ngineculo.